Awumfundisi. Awumfundisi wami. Hawu. Lo uyahlanyana mphona. Awumfundisi. Awumfundisi. Ngiyathe 1 minute kwekele ukuthi. Okay mfundisi. We were far away from God, Sasiguti and Onkolonkolo. He brought us closer through the blood of Jesus, through the cross, Nespambana. Yebo mfundisi. Zonke inkinga, zonke inhlungu, all injustices, all diseases, betrayals were on him on the cross.